nemitshingo lesixuku esixokozelayo wathi kubo, "Dedani ngokuba intombazane ayifile kodwa ilele." Bamhleka usulu. Intombazane injani bathandekayo? Ilele, ayifile. Intombazane ilele kodwa yenza njani? Ayifile. Bona bebathi njani? So uNkulunkulu akenzi isivumelwano nento efile kodwa isivumelwano nento enjani? Ilayo. Ephilayo. Jesus. Uhlala kuwe. Kuhlala kuJehova. Kuhlala mayebona. Kuhlala kuye. Sethembiso akenzanga nabokhokho bethu, akenzanga nama-ancestors, kodwa isethembiso usenze nabantu abaphilako. Lithi iBhayibheli nasifunda kuMateyu, lithi iBhayibheli uMateyu lapha kuMateyu lithi nasifunda chapter 9, lithi iBhayibheli uma uJesu edlula thatha uvela umuntu wesifazane wambamba ingubo ahamba ayovusa umntana. Lithi iBhayibheli nakafika uJesu uthola ngabashayameni of course esathana iBhayibheli icela ukushumayela semvala nje egameni likaJesu. Lithi iBhayibheli uma afika uJesu uthola ngaphakathi kunabantu abalilako. Balilela ukuthi ingane ishonile. Lithi iBhayibheli nakafika uJesu, ufika uJesu ukhuluma lamazwi uthi umntana akashoni kodwa usalele. Jesus. In other words, izinto belele kunesethembiso esilele abantu bathi sifile. Kunebhizinisi abathi lifile kanti bangazi ukuthi besalele. Kunephumela bekadilele alabazi ukuthi bahalesha. Jesus. Nikhona bathandekayo. Lithi iBhayibheli lithi iBhayibheli lento awumntana wekade alele bona ngenyama babona ukuthi bona ufile kanti nje uzofika aphele nalisho likamoya esingane ilele kodwa ayikafi. Inana wathi kunezinto ebekhona empilweni zethu ebekade ukuthi zifile kanti uNkulunkulu bekasalindile nje ukuthi azovela uJesu besiyafika athi ayikafi kodwa bengisalele. Jesus. Jesus. Bekusalele. Bekusalele. Lempumulo yakho beyisalele. Mhlawumbe bekunekhompyutha ebeblokhe into zakho, bevala imali zakho, ivala impumelo yakho. Uma ngizokutshela hayi ukuthi kufile ukuthi nje bekusalele. Jesus. Zelani izinto ubajabuyela eHome Affairs ufuna into zakho but hayi sengakabuyi hayi ukuthi ufile kusalele nje ezitelele angeke ulale 24 hours kodwa ulala my God. Jesus kumhlaba Jesu ufike ekuseni sebathi baqedile bebathi bona kufile bona ebusuku manje abazi ekuseni ukuthi nendoda ezivela ukuthi into zakho zilele. And then into
vele bathandekayo unamandla okuyithinta ukuthi mayivuke. Into elokhu kuthiwa inene unamandla wokuyimemeza ukuthi sayivuka isikhathi sakho. Lithi iBhayibheli abantu bendoda batshela futhi ukuthi uLazaro ushonile. Lithi iBhayibheli uJesu siyafika wathi hey Lazaro phuma, isikhathi siphelile sokulala kodwa isikhathi sokuthi vuka. Zalala into zethu, zalala bakhona, zalala bakhona ibandla, zalala bakhona abafundisi, zalala bakhona abazali, zalala. Kunamaphupho esinawo esicabanga ukuthi yazi ngingakhona asayifini nalento ukuthi one day ngizoke ngishade because nezinto abantu bavela ukuthi hayi cha kufile-ke lapha isikhathi sikhambele kanti abazi ukuthi bacabanga ukuthi kuhambile kanti uNkulunkulu weza. Akenzange isethembiso. My brother, my sister, uNkulunkulu adale u-Adam bese umdala no-Eve if u-Eve wakhe akekho. Ukhona if u-Adam wakhe akekho. uNkulunkulu bengathi izwe masilidle ekubeni kunezinto engeke sizive. Can I declare? Can I declare? Can I prophesy? Can I prophesy? Can I prophesy? Babathi kuphelile kanti abazi ukuthi kuyaqala. Babathi kushabalala kanti abazi ukuthi kuyavuka. Babathi ufailile kanti abazi uzophomotha. Babathi uNkulunkulu wethu yini into ayifuna? uNkulunkulu yini into ayifuna? Ufuna ukuthi umkhole yena ukuze akwazi ukumnika. Lithi iBhayibheli ufuna the book of Revelation uthi I stand at the door and knocking. If you hear my voice, just open. Alithi ke uzovula kuphela. Lithi iBhayibheli uma engena uzohlala etafuleni nawe. Uzohlala etafuleni. Phatha izandla zethu. Waze ntshumayelo wangabe umnandi. Into ekulungise siyibandla ukuthi konke engikwenzayo mangihlale connected to God, because if I'm not connected to God it's easy for you to go down, but if you stay connected God will empower you. Uthi nakafunda uProphet last week ukhuluma ngendaba ukuthi banikeze amandla amasha wokugijima. Lamandla kusuona wokuhlala kodwa amandla okwenza njani bathandekayo? Wokugijima. Umkhuleko unamandla umasikhuleka ngokukholwa yebo uJesu ulalela letha konke umkhuleko
uma uJesu bekangekho. Namhlanje sifuna nje sikhuleke egameni likaJesu. Uthanaza nawe egameni likaJesu, uthanaza nawe umzalwane egameni likaJesu othi kunalento yokuhlanganyela kuye, yokuconnectana naye ayisekho. Nokuthi mina ayikho lento uconnecta noJesu. Please come forward. Nabadinga umkhuleko, please come forward. Lord Jesus, Lord Jesus, our Father, we thank you. Ngothando lwakho lugcwele